Lalela-ke engikuzele namhlanje ngifuna ukuzomtshela uSandile ukuthi sengithole omunye ku-Ben 10. Lona kuno 28 years. Yabona-ke lo ungathi uqale wangile enyangeni wangicabangela kahle. Hey, angilali ngisho ebusuku ngiye ngimphuphe ngathi usele eduze kwami. And ngiyabona ngathi khona into angenza yona ngathi uyangikhafula ngoba ngivuka ngisho ebusuku ngimphuphe. Bathi ababukeli wena bakukholwa ukuthi wena ngempela una 44 namhlanje nje awuzizwa awufeel ngathi ungakhuluma iqiniso noma mhlambe nalowo mbuzo ngeke uphendule. Ngiyeka kanti usangibuza leyo nto namanje yindaba ekhanda lakhe ayithathini kahle kahle. Mama zethu ababukeli abafuna ukwazi hayi ngoba mina ababukeli bakuphikisa ukuthi wena una 44. Yes, bathi wena uyazehlisa ngoba nakufuna ukubamba izingane ezincane ungathini ngalokho? Angihlangani naleyo nto abayishoyo bona. Mina ngingena indawo nje endabeni zabo abaphume endabeni zami. Abangiyeke ngixakekile nginestress kaSandile nawe uzobuza uzongistressa ngabalaleli awahlancancane. Mazethi bebaningi kanje abantu besilisa intshebe la phandle kati awusho la uhlala ngakhona mhlambe ngaba abakusheli noma mhlambe kwenzakalani noma awuyiboni ngathi ufanele abantu abawusize wakho uzothanda nengane encane. Yabona nje lo mbuzo nje ongibuza wona kwayiwona nje ungithwesa itshe phezulu kwelinye itshe engilithwele. Ufuna ngithini ngempela ngoba ngakutshela nasekuqaleni ngathi manje sefuna ngichazeke ukuthi obaba banangaki iminyaka engikutshela kona nje ontanga yethu banoshukela ngiqedile lapho. Yingakho ke ngiyithathela oBen 10 ngoba cha bonaye bayangifunza amadanona nje mina uyazi wangifica ngihlalele ngihleli eyami nje ngigeza ngamanzi ithuli ithethu. Hey South Africa kunzima emhlabeni kaNkuluNkulu. Yabona ke lo wamanje ungisatha njengequeen imntakwethu yabo mangihamba naye ngemoto wahlangala afika ngivulela isicapha. Oh bafuna. Hayi bafo ngoba ngiqonda ukuthi ngikubangela isicefe mhlawumbe yabo khona mazethi la uthi nje khona into afuna ukukutshela yona nje namhlanje lo elamanqamo yabona. We bafuna manje ngibingelele mbukeli weVumani Film lo khuluma uVumani aleke omhlaba lingana usoni madoda lephansi emanguzi kuthiwa ikakhubalo limbiwe egcikeni kodwa kuyasikho lapho babukeli ngoba nazi sanithanda nonke la nikhona iAfrica yonke South Africa yonke koZimbabwe Swaziland eGoli sanithanda eKZN sanithanda noma ngabe kuphi la ukhona sanithanda nabaphesheya overseas abathi baseAmerica ngibingelele mazethi abantu bathi sebekhathele wena ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kumele ngenze kube episode yokugcina namhlanje yini ekulethela kwiVumani Film. Yazi nje into yokuqala nje ngabe uyangisiza nje kulesimo engikusona angazi ngempela ukuthi yini lento ongibuza yona yini nje lento ongibuza umsangano umuntu lo ngibuza wona ngabona nje angilali ebusuku istress sikaSandile. USandile uyangistressa uthi ingane akuyona yakhe uyangiphika angisazi manje ukuthi ngenze njani ngikhala ubusuku bonke umcamelo ngize ngiwuphendule inhliziyo ishaya ngamandla ngiyehla manje nasemzimbeni ukuba uyangibona nje uyazi wena nje into engabe uyayenza ngabe uyangisiza kulesimo engikusona asikho isidingo sokuthi ungitshela ukuthi abalaleli beVumani sebekhathele yimina angizwa kahle lo ngitshena yona. eGoli ngibonile noma ngabe kuphi la abakhona eKZN around Durban ngiyabona ama comment bathi ababukeli wena bakukholwa ukuthi wena ngempela una 44 namhlanje nje awuzizwa awufeel ngathi ungakhuluma iqiniso noma mhlambe nalowo mbuzo ngeke uphendule. Ngiyeka kanti usangibuza leyo nto namanje yindaba ekhanda lakhe ayithathini kahle kahle. Mama zethu ababukeli abafuna ukwazi hayi ngoba mina ababukeli bakuphikisa ukuthi wena una 44. Yes, bathi wena uyazehlisa ngoba nakufuna ukubamba izingane ezincane ungathini ngalokho?
angihlangani naleyo nto abayishoyo bona. Mina ngingena indawo nje ey'ndabeni zabo, abaphume ey'ndabeni zami. Abangiyeke. Ngixakekile ngine-stress kaSandile, nawe uzobuya uzongistressa ngabalaleli. Awahlancancane. Mazethi bebaningi kanje abantu besilisa iy'ntshebe la phandle. Kanti awusho la uhlala ngakhona mhlawumbe ngabe abakusheli noma mhlampe kwenzakalani noma awuyiboni ngathi ufanele abantu abawusayizi wakho uzothandana nengane encane. Uyabona nje lo mbuzo nje ongibuza wona. Kwayiwona nje ungithwesa itshe phezu kwelinye itshe engilithwele. Ufuna ngithini ngempela? Ngoba ngakutshela nasekuqaleni ngathi abangangami banoshukela. So manje ngizonzani ngabantu abanoshukela? Hayi ukahle nabo ukahle. Mama Zethi muthi abangangawe banoshukela yini awukwazi ucabanga mhlawumbe ukuthi ubahlanganisele something noma ngabe medication ke treatment leyo ukuze bekwazi ukuthi behle ushukela futhi muthi banoshukela usho uphi ushukela mhlawumbe bayothenga esitolo bazana ucacisela umbukeli usho uphi ushukela makwenze njani. Lalela abakaze beze kumina bazongicela ukuthi ngibasize. Iyona ingane incane yangisukela yathi yangithanda. Manje angazi ke ukuthi usufuna ngize ngikutshele kanjani. Ngikhathele nje ukule ngikhuluma into eyodwa nawe. Akudlule nje kuleyo nto akudlule. Ngikhathele futhi nje nokuthi ulungitshele ukuthi abekhona abangangami ngakutshela ngathi banoshukela. Ngiqedile ke mangisho njalo. Indaba ungabasizwe noma banoshukela usho uphi ushukela kuqala mawenze njani? Ngizobasiza ngani mina? Ngizobasiza ngani? Phela akumina engabafaka ushukela. Angeke ngikwazi ukubasiza ke. Usho uphi ushukela namanje awuphenduli mama umbuzo wami. Ngiyakuzwa ukuthi akuwena abafaka ushukela. Usho uphi ushukela? Ushukela ukuthi igazi labo alisebenzi njengendlela yezingane ezincane. Yabo. Imizwa yabo ayisasebenzi. Yabo. Awu. Ngiyaqala ukuzwa lokho. Obaba mhlawumbe abanangaki mhlawumbe iminyaka. Manje sefuna ngichazeke ukuthi obaba banangaki iminyaka engitshela kona nje ontanga yethu banoshukela ngiqedile lapho. Yingakho ke ngiyithathela oBenten ngoba cha bonayo. Bayangifunza amadanone. Babukeli ngicela futhi niyeke kulokhu ningifonela ningifuna mina ukuthi ngihlanganise noMazethi angihlanganisi umuntu mina. Please. Mubone nje angihlanganisi umuntu mina angiyena umxhumanisi mina owabantu please ama-miss call ngiyafa ama-miss call ko WhatsApp kube kuthiwa ngiya screen record kodwa angikho lapho Mazethi mfethu ngokwakho ukucabanga uyakhumbula ngikubuza ukuthi ungathini uma uSandile engabona omunye umuntu olingana naye uyakhumbula lawo mazwi hayi ngoba ngikuhlulela mungakazi ukucabanga nawe ukuthi engayeka wena ekonto angabakhe. Yazi ukuthini lapho ngineshow yokuthi noma singahlukana naye uyobuya azongincenga. Uyobuya azongincenga ngoba akuthola kumina ngeke akuthole kontanga yabo. Awu. Kanjani Mamzethi yini waneshow kangaka ukuthi uyobuya kuwena ngoba phela ukubekwa sobala ukuthi akasafuni yena ukuthandana noSugar Mama akasafuni yena ukuthandana nabantu abadala yini oneshow nayo ukuthi uzobuya kuwena. Ngiyachazela ngiyazi mina ukuthi uzobuya ngoba ontanga bakhe banama boyfriend nga 3 4 5 banoWeinzipho weyinkophe wama airtime owegrocer nje mina uyazi wangifica ngihlalele ngihleli eyami nje ngigeza ngamanzi ithuli thethu. Hey South Africa kunzima emhlabeni kaNkuluNkulu. Mazethi ingabe yini futhi ekubeka la ababukeli sebekhulume basibakhathele manje ubuso bakho nale ndaba yakho manje la ngathi sekubusa wena nje. Lalelake engikuzele namhlanje ngifuna ukuzomtshela uSandile ukuthi sengithola omunye kuBenten. Lona kuno 28 years. Yabona ke lo ungathi uqale wangile enyangeni wangicabangela kahle. Hey angilali ngisho ebusuku ngiye ngimphuphe ngathi usele eduze kwami. And ngiyabona ngathi khona into angenza yona ngathi uyangikhafula ngoba ngivuka ngisho ebusuku ngimphuphe hayi ngizwe ukuthi hayibo yabona ke lo hayi shame. Yena nje uSandile akahamba shone njengojang senendaba. Akahambe ke aye lapho kontanga ngabo ngifuna ukubona ukuthi bazomenzelana bazomnika lento ade ngimnika yona.
Mama Zethu akukapheli ngisho isikhathi esingakanani usuthola omunye umuntu awucabanga ukuthi ababukeli noma omakhelwane wakho bazokubuka noma umuntu ogijimayo awucabanga ukuthi bazokubuka kanjani mhlambe ngazi uthi ulula uweak yazi ukuthini kungcono mangabe bezongibuka njengomuntu ogijimayo kunokuthi bangibheke njengomuntu ovilaphayo and futhi ngeke kuze kungisize ngalutho ukuthi ngile ngicabangana nabo yabo le ngane le ngifuna ukuthi ithi mayiphuma ibe inoyise and lona kuthi nje mntakwethu uyithanda kabi uyithande ingakaphumi ufuna nje ukuthi iphuma nje ibihlala la izandleni zakhe ibone yena yazi yena ukuthi uyena ubaba wayo lengane usandile kakhohle awucabanga ukuthi lo muntu oze kuwena mhlawumbe uze ngokuthi uzokudlela imali mhlawumbe ufuna imali kuwena hayi akafuni imali kilo kunokuthi afuna imali uyena ongiphayo kilo uyena ongiphayo ufika nje ngingiphathela oshizi engiphathela yabona nje izinto nje eziphambili yabona nje ipizza yayibona leyo nto uyangikhipha ke futhi ngemali yakhe akafuni imali kumina so nje hayi awucabanga ukuthi mhlambe lo muntu lo ulalisile ufuna ukuthi wena ngoba ekhipha imali wena ugcina usukhipha eningi kuneyakhe hayi angimboni kanjalo ngoba mangimbuka akezile ngomqondo wemali ukuphela nje uthi usekhathele ukudlala ontanga yabo bedlala ngayo bafike badla imali yakhe bajike bebaleke so nje manje usefuna umuntu onengqondo osekhulile nje ozomzalela izingane amakhela umuzi bahlale kahle nje baphile impilo yokuba ubaba nomama so nje indaba kaSandile akahamba awucabangi seyabhora kwakhona le kade umncenga nje kodwa wena bengimncenga phela ngoba bekade ngitshela ukuthi uzobuyelwa ingqondo manje ngiyabona ukuthi ingqondo yakhe vela isasebenza ihambile akangiyeke phansi awucabanga ukuthi mhlambe yonke lento miyenza mhlambe khona bakuthakatha mhlambe usakhula noma usuhlala la uhlala khona ukuthi uthanda uBenton bangithakatha kahle ke ngoba ngathanda uBenton angisukelanga labo baba abadala abanoshukela abangangami bangithakatha kahle benza into right ngabe ulandisa umukeli ngoba mhlambe obaba abadala ngeke bangakushela uthini kobaba abadala mabakushela hayi ukuthi nje anginaso isikhathi sabo angibanaki ngisho ukubanaka angiba lift ngisho emgwaqweni ngisho ngihamba ngemoto angiba lift angibabheki nje ngoba ngiyabazi vele imizwa yabo nje ayisasebenzi mama Zethu yazi umukeli mebukele lapha omunye umuntu umelalele engazi ukuthi mhlambe la yonke into oyigijimisayo ngathi ugijimisa awucanga usumbukeli uzokubuka njengomuntu othanda mhlambe inkonzo yasekamereni ushame awukahlancane awukahle nje awukahle ungibuza lo msangano lo ngibuza wena ongeke phansi awuyithandi mama Zethu awukahle nje angeke ngize ngiphendule omancane hey babukeli nayibonela ukuthi kunzima nani mhlambe ke ulandise kabanzi mhlambe ungathini kumuntu othanda uBenton azemphathe kahle mhlambe amneze yonke into ngoba wena nakho omunye sekushiyile yini ifundise siphi isifundo leyo nto angeke mina ngibagxeke uBenton angeke ngibagxeke kukuyena nomuntu wakhe ukuthi bazwana kangakanani baphathene kahle kangakanani bathembana kangakanani if umuntu wakhe umthemba ukholwa uyena uyaqhubeka uphile naye lokhu nje ukusandile ukuthi kuyahlangela ekhanda lakho sekungumsangano nje ngakho ngithi nje yake yakhamba akungeke phansi awucabanga ukuthi mhlambe uma wengane yasandile ukuthakathile mhlambe uthi uvela ukhohlwe nawe ngosandile kalula no ngeke ngisho ukuthi ngithakathile uzobe ngithakathelana ngoba kanalutho vele ayikho into azongithakathela wena vele kanalutho bebevele bedla imali yami usandile befika phante mina athatha imali ayinikeza uma wengane yakhe ngisho amandabeni lawa agqoka ingane yakhe abethengwa yimina so manje ngizothi bengithakathelana ayikho into engabe ngithakathela yona phela nje mina ngiqhubeka nempilo yami abakhohlwe nje ingabe mhlambe manje emphakathini abantu abagxeki ukuthi mhlambe wena uthandana nezingane ezincane abaxwayi nje manje bazofaka isihlava esibi mhlambe la uhlala ngakhona ngeke phela kungisize mina ukuthi nginakane nabantu engabe nginaka impilo yami nempilo yalengane engikhulelwe so nje mangase ngiphike nokuthi ngile nginakana nabantu kushuthi ngeke ngize ngiye phambili mina nje ngicela ukukhohlwa abantu basemhlabeni nje umancane uma
Mucabanga mungathi uyamtshela uSandile usuthola umuntu omusha manje awucabanga mhlawumbe ngavuka isikwele. Ngeke phela mina ngigijime ngihambe ngekuyena ngithi manje Sandile ngiyacela ukutshela sengithola umuntu omusha naye uzobona ngathi ngiyahlanya yena akahambe nje akhohlwe yimina. So ngoba uzomtshela namhlanje ufuna ukuthi simfonele awucabanga ukuthi mhlawumbe lento le uzovela athi okay ke ufuna ingane yakhe ngoba suthe wena lo muntu omtholile omusha manje uyayithanda ingane yakho. Angithi wayiphika wathi Phela ngithi nje uthe usalinde i-DNA test. Ayi awukahle nje ongeke Usuthini manje i-DNA test ngenisayenza yini? Angazi buza yena khuluma naye manje mina ngikhathele ukuphendula yonke lemibuzo ongibuza yona sengathi manje ngisecourt sengathi ngithwele icala manje angikho emajajini bafowethu animeni kancane. Yini ehluke kakhulu between uSandile nalomtholile ubani igama lakhe? Ayibo awukahle manje uzomenzani? Okay yini ehlukile? Hayibo kahle umuntu wenkosi kahle omancane. Yini ehlukile? Ngizombuza yonke into manje. Yini ehlukile othi nje cale Cha yaziwa yimina ayifuni wena ohlwa yimina wena. Qhubeka nokubuza uSandile. Mina nje ngisafuna nje ukuthi nje ngiphumule istress inhliziyo yami bisishaya ngamandla bese ngibona futhi ukuthi sizoma. Lalela ke bhuti. Iva likhishwa ngelinye iva. Ngeke nje mina ngizwe ngoSandile. So nje ngikhohliwe indaba kaSandile. Ngiphumile kulento kaSandile manje. Angifuni ngikhuluma kakhulu ngaye. Mama Mazethi awucabanga ukuthi mhlambe usheshe wathatha isinqumo sokuthi umuve lephambili. Awubona ukuthi kueli. Lalela ke bhuti ngitshela. Iva likhishwa ngelinye iva. If ngingahlala ngilinde uSandile, shame ngeke. Iva nje likhishwa ngelinye iva. Yabo lobuhlungu angizwise bona. Ayi shame. Angifuni ngisho ukuthi nje ngize ngicabange ngifuna ukukhohlwa yibona. Ngifuna ukukhohlwa ngidlule kubona. So nje ngihlangana. Ngoba ukade uSandile ingane kamngani wakho awusho bunjani ubudlelwane manje phakathi kwenu? Asizwani futhi angeke aphinde isizwane. Sekwaphela nje phakathi kwami nomngani wami sekwaphela nje akusekho okunye. Uzizwa kanjani wena ngakho konke ngabe kuyakujabulisa noma mhlambe wena nje mojabulisa inhliziyo yakho awunankinga nomunye umuntu? Angifuni nanokucabanga ngoba mangaqala phansi ngicabange lokho sengavene ngibe nestress sokuthi ngavene nje ngayona lento ngokuthi ngithandane noSandile. So nje angifuni ukuyicabanga leyo nto. So nje ingabe mhlawumbe kukuphatha kanjani ukuthi ingane yakho izoba khona ngaphandle kokuthi inobabwayo wangempela biological usunomunye umuntu ozokuthandana naye kukuphatha kanjani lokho akuaffect wena? Akungi-affect. So nje sengi-stress free ngoba ngiyazi senginawo umuntu ozongipholisa amanxeba ozongiduduza nje ingane yami izokhulu izothi ifikele phezu kababa ayizokwazi ukuthi kwakubani ubabwayo izobona leyo imbona manje ithi baba uSandile nje usazoze ezoyenza i-DNA test so uzomvimba yini? Lalela angizomvimba. So ngobona ngaleso sikhathi esebuya ukuthi ubuya nani uthini okwamanje nje ngisafuna ukuba stress free. Makujabule wena? Ngicela nje ukuphuma nje kulento yokuthi ngile ngikhala ngazo zonke izinsuku. Njalo ngicabanga yena ubusuku nemini ngicabanga yena. So nje ngicela ukukhohlwa bhuti. Awucabanga ukuthi nalo uzokushiya yini? uBen10 onayo manje. Hayibo. Kanti ngabe ngiloyiwe mina? Phela ngabe ngiloyiwe. Mase ngiphinde ngisho yena yilo ngabe ngiloyiwe. Lona nje futhi unomehluko. Uyena nje ongithengela yonke into, ngithengela ngisho ama perfume. Ayikho nje into angangenzeli yona. Babukeli. Kunzima eSouth Africa kunzima eAfrica yonke. Ingabe niyabona yini ligaya ngomunye umhlathi ngempela ezinye izinto ngathi inganekwane uMuzibuko uyabona. So hayi Mama Mazethi. Kodwa ngifuyisi ke mina ukubona sukhala futhi. Akushuthi ngohlangana nawe endleleni ngithe ngishephisi. Babukeli kunzima. Mama Mazethi
Ngiyakuzwa kodwa mina ngiworried enye into ngengane ukuthi wena ufukutshela uSandile yonke lento le ukuthi wena usu right ngayo masuyitholele omunye umuntu. Awucabanga ukuthi mhlambe le nto ingane muyifihlela ukuthi akuyona ubaba wayo lo zobunayo manje izodala ienga kuyona ngaphakathi. Awucabanga ukuthi mikuthola lokho ke kuzodala umonakalo? Ayi webhuti kade ulungiquestiona ngale mibuzo yakho. Lalela la ingane ezalwa yimina yolalela wami umthetho. Mangabe ingafuna ukulalela wami umthetho yohamba iphonse edamini. So nje awukahle wena bhuti awukahle. Nawe nje bangisicefe ngokwakho unemibuzo eminingi awukahle. Mangathiwa isibulele mhlawumbe ingane utholile ngisile ngenxa yalento noma kuthiwa idla poison makuthiwa intombazane ngamantombazane amanye yabona noma enye umfana ngivela ikuzonde ngeke ube nandaba. Lalela angeke izibulali ingazange yahlala phansi nami before ikwenze lokho iyohlala phansi nami ngobona ngaleso sikhathi ke futhi ukuthi enekwenzekalani awukahle wena bhuti awukahle yini manje nakuba ngisicefe nemibuzo eminingi omancane uSandile ngendlela adla ngayo imali yami sise emagate yonto nje vele ngibasele nje ngithukuthelise ngithi angcono ngavene ngafakela ipoison le ngishali yavene yafa buka manje ibukisa ngami kanjani izongiphika phakathi kwezihlwele zonke zevumani yabo manje ngiyazi into engizoyenza ngayo manje vele uphume kuSandile awucabanga ukuthi mhlambe kulo Benson omusha ke manje onaye ke awucabanga ukuthi izombalekisa mezwa lenkulumo oyikhulumayo? Angeke azabaleke phela uyangithanda ubaby uyangithanda futhi nje ungenzela yonke into yabo nje lona ke nje awu mana ubeka amanzi angithobe angenze yonke into yabo nje uyangiwoda nje imake lo uyakusukumisa yena uyakudonsa muhleli phansi like ekudonsa. No weyisa nje lo wana weyisa nje wekhuluma ukudelela ayikho kwaleyo nto ukuthi ngiyadonsa ngidonswana wengihlangele ayikho lento weyisho ngalela langa wephethe ukusangana nje isiphukuphuku esisonge ekhanda elikhulu. uSandile futhi ukhalile ukuthi wena ile ngoba kade uyigqokile iyiskoshi kakhulu yakhombisa ukuthi umuntu omdala nalapho mhlawumbe ngabe uyamsola yini? Angithengele yakhe akeze neyakhe ke yena ngoba phela uyayibona ukuthi leyana ayingifanele hayibo angazongihlangela mina azongihlangela akaqhubeka ile yakhe khona fokofa kahambe tsena isikhathi sakhe. Ngiyacabanga ukuthi manje sekuyisikhathi sokuthi simfonele uSandile mamzethe simtshele ukuthi manje amadanono usuzowadla nomunye umuntu osazokufunza yabona uyawathanda kodwa amadanono uzonzani noma ungamfonela noma ungemfonela angisenendaba naye akahamba shona njengojaha amadanono sengiyowadla kwenye indawo yabona ke lo wamanje ungisatha njengequeen imntakwethu yabo mangihamba naye ngemoto wahlangala afika ngivulela isicapha ngehlike uma ngibuya ngizongena ngifike ngimi aphume ngala azongivulela isicapha ngingene emotini yabo nje uSandile wevele ngiyaphuma ngekhemlili angakwazi ukungivulela nje isicapha yabona nje lo uvela athi imancane baby ngiyeza ehlike ngala ajikele ngala athi hlika ke baby mase ngene emotini athi ma baby ngizokuvulela avula imoto athi ngena ke baby yabo nje awushema nginaso isikhala sakhe nginaso akahambe yena yanginasikhala sakhe. Siyakuzwa mazethe ngiyacabanga ukuthi sekuyisikhathi simfonele uSandile simtshele ukuthi uthola omunye ne ongcono. Hayi mfonele ayikho engizoyisho mfonele ngizithu uzothini phela nje yabo nje liwa manje shem zonke izinto azenzayo zinomohluko nje kunaye akahambe yena suka. Mazethe ngiyacabanga ukuthi isikhathi simfonele lo uSandile yabona siza ukuthi uthini ngicela udial number nje la yonke indlela idlula la athi uyazi ukuthi yonke indlela idlula la efonini emula ekhaya kunjalo nje uyazi nangekhanda hayi msenti Hello? Uyaphila bhuti? Hayi ngiyaphila baba.
Ukhuluma noVumani la kwiVumani film budi ngiyathemba ukuthi angusangikhumbula. Oh ya bafowethu. Hayi bafo ngoba ngiqonda ukuthi ngikubanga lesicefe mhlawumbe yabo. Khona mazethi la uthi nje khona into afuna ukukutshela yona nje namhlanje lo elamanqamo. Yabona? We bafo namanje lo muntu usaba isicefe kanjalo namanje bafo. Ya ngacela mfethu umnikeze nje isikhathi esincane yabona. Alright. Tjena uzakhuluma shesha ngingathi. Hello? Uyaphila. Ngiyaphila. Ukhala ngani? Ngithi angikutshele nje ukuthi sengithola omunye komusha manje osezongifunza amadanone ngoba wena uyiqhenyile ngami. Ngikhombisile ukuthi bengikuthanda wangenza isilimo. Hayi okwakho lokho wenze kahle nje usufuna ukubulala umuntu ufana omncane futhi awutezi ngazwe. Yini ufileni wena? Ufileni wena? Phela mina ngathi sengaphuma kuwena ngithi. Hayi, ngibuza ukuthi ufile yini wena? Ngathi sengayipopola imbuzi mina ngaphuma. Lalela, bangaka wababona ngibabulala. Awu bahlale Hayi suka ungangitsheni ngento oyizwa ngabantu, ungangitsheni ngento oyizwa ngabantu. Wena nje kwase kwamaqhinga akho ukuthi ungale. Amaqhinga lawo nawo, amaqhinga lawo nawo. Mazeke awulalele mazeke. Awuvuli indlebe ulalele. Ngokutshena kona mina ukuthi kubeka kwenze lento yakho angisahlangani mina uvezele ingane ezincane amapitikoti akho la wagqokayo. Ufuna ukufunda namadanone ungikhiphe mina. Kade futhi ngangikutshela. Ngikutshela okugcina futhi. Lalela ke. Ufonela mina. Ngolokhu ngifonela. Usuthola omunye usugar mama yini? Awuhlangani nalokho. Ngisho ngimtholile awuhlangani nalokho wena. Hayi okay ke ungangikhumbuli ngelinye ilanga. Ngizokukhumbulelani? Ngikhumbula ukuthi ufuna ungibulala. Weshe bangaka wababona ngibabulala bangaka ayikho lento yakho. Mazethu ungazodlala ngami namazethu. Hayi okay bye. Soyibloka nale number yakho le ungaphindi ungifonele. Bafo siyabonga mfowethu. Hayi bafuna imtshene bafuna ukuthi lento ukuza alokhane ngifonele angiyifundi lento ngoba sokubona wangampela. Manje bafo wasagqoqela abanye amapitikoti, wegqola amapitikoti yini? Awu idala lo muntu bafuna idala kwamapitikoti lo muntu. Idala kabi. Buwabekezelela kodwa bungabuthini bafuna ngifuna imali bafuna ukuthini kodwa manje ayi akaphuma phele manje ayi ngisafuna lutho ngihlanganisa naye ayi. Hayi kulungile mfowethu kulungile hayi ube right siyabonga ebhuti. Alright baba ngiyabonga. Chizomele uyeke yabona nalomunye uzokudelela nokuthi ugqoka amapitikoti mungayeki kwa. Hayi kodwa angishongo ukuthi yekela ukwagqoka. Yabona? Babukeli siyabonga nizwile ke amapitikoti amadanone mamzethu angithemba ukuthi uzojabula nalomunye yabona.